First joining, sikubingelele. Yenza okubalulekile nje okufanele uma ukuthokozela ukuba kwi-channel. Sibheka ujawula amaphupho sibheka la. Fona kusongo 9 ku 5 kuphela from Monday to Friday kuphela. Awungathabi. Cleopatra nje Emily Passing ngibingelele ngicela ungiphopheke umlungu ngimsebenzayo ekhala kungabe kuchazana. Uphupha umuntu ekhala nophupha umuntu ongumqashi wakhe ekhala nophupha anyone ekhala kuyafana. Sona ke sokusho number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umqashi kuwuphawu olungaba oluhluma ekhala oluthi kungenzeka ukhonyisa lo muntu uzokuzwa izindaba ezizomthokozisa futhi uzokhululeka encindezini aphume ebunzimeni noma athola isixazululo senkinga emsebenzini wakhe bese lokumlethela injabulo. Amahubo 126 verse 5 abahlwanyela ngezinyembezi bayakuvuna ngokuthokoza. uJeremiah 31 verse 9 izinyembezi zenjabulo ziyagobhoza ebusweni babo. Number 2 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umqashi kungaba uphawu olungaba olubi noma ekhala osuke lusho ngenzeka ukhonyisa lo mqashi uzokhungathwa ubunzima nezingqinamba ezinkulu uma kungukuthi kade ekhala eklabalasa. u-Isaiah 16 verse 7 ngalokho-ke uMowabi uyakuklewula ngoMowabi bonke bayakuklewula niyakukhala ngezigaqa zesithelo zomvini. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha umqashi ubuphawu lobuma ekhala lusho kuyenzeka uyakhonjiswa lo mqashi uzodinga usizo ukwesekwa nokulekelelwa ukuze axazulule izinkinga ezimkhungethe. Siyabonga. Besibhala lapho omunye umuntu ekhala ongabe umuntu okuqashile umuntu omsebenzelayo awubamusa ngoba ngikusiza.